Ya ngifuna ukuthi kuwena namhlanje bekezela qhubeka utshale ngomthandazo. Umthandazo awufi futhi umthandazo awuboli. Angiphinde lento. Umthandazo uyimbewu engafi, uyimbewu engaboli. Umthandazo uyafa umuntu othandazile, kodwa umthandazo wona awufi. Kunabanye abantu abaphila nabaphumelele bengathandazanga, sebephumelele ngenxa yemthandazo yabantu abathandaza bafa. Umthandazo wamila, sewumila kubantu abaphilayo. Ake ngiphinde futhi ngicacise lento. Don't give up to pray. Umuntu okhohlakele, kunomuntu ongamazi noNkulunkulu, kodwa uyaphila futhi uphila kahle ngenxa yabantu ababasana noNkulunkulu bathandaza. Kwasho ukuthi umthandazo awufi futhi umthandazo awuboli. Namhlanje sewuyamila, namhlanje uyaqhuma. Ngizothi empilweni, don't give up to pray. Thandaza, thandazele nabanye abantu, uthandazele nawe, ngoba kungenzeka wena ungaphili ngemthandazo yakho kodwa uphile ngemthandazo yabanye abantu. Ngenzeka ungaphumeleli ngemthandazo yakho kodwa uphumelele ngemthandazo yabanye abantu abaze bafa, kodwa imthandazo yavuka kuwena. God bless you.